Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Namhlanje kuyisonto, Sunday ngomhla ka-10 December. Inkosi ingivuse nombono lapho ibingikhombisa khona ngenjabulo esazophenduka usizi. Ngibone abantu abasha besendaweni lapho bebesebumnandini, bebonakala bejabule, bedansa. Inkosi ibisingikhombisa kube yisambulo, Apocalypse, lapho khona ngibone ukudansa kwabo esandleni baphethe upelepele. Pelepele siyazi ukuthi into ebabayo futhi ebabela lowo oyidlayo. Ayibabeli umuntu oseceleni, kodwa ibabela lowo oyiphethe oyidlayo. Okungukuthi noma bengajabula behleke, bejayive kube mnandi kubona, kodwa ekugcineni leyo njabulo izophenduka ukukhala nokugedla kwamazinyo. Engathi singabanxusela abantwana ukuba bephenduke, abantwana bethu belahle bonke ububi, belahle yonke injabulo yalelizwe, bephelele enkosini, ngoba makungenjalo basazokhala. Kuthe inkosi mayingikhombisa lesi sambulo sikapelepele ezandleni zabo, ngithe ngiyabona okwesikhashana nje, emva kwesikhashana, hawu, sebeyakhala. Sekuphelile ukujabula kwabo, ukuhleka kwabo, ukudansa kwabo. Kunale njabulo ebalahlisa ngisho iziyalo zabazali. Kunale njabulo eyenza ukuthi masibakhuza bebone ngathi siyababambezela. Abanye abazali baze bebhekane ney'mpendulo ey'vela kubantwana ezithi sasingekho ebusheni bethu, nathi isikhathi sethu manje. Uma abazali bebaxwayisa abantwana, bephendula abantwana ngokungenayo inhlonipho, ngoba befuna ukuya kule njabulo yesitha. Ingamanga le njabulo, injabulo yesikhashana elethwa yisitha. Bekufanele ukuthi belangazelele injabulo yaphakade, injabulo engapheli esiyoyifumana enkosini. Athi umhlabeleli siyotshekula njengamathole. Kunentokozo esibekelwe yona emva kosizi esidlula kulo mhlaba. Bekubiza ukuthi siqinisele, sisenganeno, sizidele, sizahlukanisele uNkulunkulu, singagijimeli le njabulo yalelizwe, ngoba injabulo yalelizwe inesiphetho esibuhlungu, esiwukukhala nokugedla kwamazinyo. Izwi likaNkulunkulu encwadini yezaga, Proverbs chapter 14 verse 12 kuya kuverse 13, liyasitshela ukuthi kunendlela ebonakala sengathi, hhayi ukuthi inhle, kodwa uma uyibuka uyibona sengathi ilungile. Futhi ayilunganga kuNkulunkulu, kodwa emehlweni omuntu ibonakala sengathi ilungile. Kepha ukuphela kwayo kuyindlela yokufa. Ithi life principle, Bible, ithi there is a way that seems right to a man, but its end
is the way of death. Asiqapheleni bangcwele, mabaqaphele abantwana bethu, nathi esibadala singabantwana bakaNkulunkulu. Masiqaphele ukuthi esikwenzayo siyini isiphetho salokho. Ngabe akusikho yini ukufa, ukuphoswa ekufeni kwaphakade? Bekubiza ukuthi impilo esiyiphilayo siphile impilo esiyisa ekuphileni okuphakade. Noma ungadlula ezinyembezini usenganeno, mhlawumbe abantu bekugxeke, bekhulume konke abakuthandayo, mhlawumbe impilo yakho ibe usizi. Ngifuna ukukutshela ukuthi lungcono lolu sizi lwesikhashana olusemhlabeni, ngoba kunentokozo esibheke kuyo eyaphakade leyo ntokozo. So-ke uNkulunkulu uveze lokhu bazalwane, engicelayo ukuthi sibanxusele abantwana bethu. uNkulunkulu ebavula amehlo bebone. Uyabona mawuphethe upelepele, emveni kwalokho ngokunganaki uthinta emehlweni, uyabaza ubuhlungu odlula kubona. Ngiqonda ukuthini? Ngiqonda ukuthi upelepele uyingozi kumuntu owuphethe. So-ke le njabulo abayigijimelayo belahle ngisho izeluleko zabazali izoba yingozi kubona abantwana bethu, hhayi kuthina, kodwa izoba yingozi kubona. Engathi bengaqaphela bonke abantu abasha, bengalingisi lelizwe, uma benikela impilo yabo enkosini uJesu. Inkosi uJesu yafa endaweni yethu ukuze thina singasayiphileli, kodwa siphilele yena owasifelayo. Kukho konke esikwenzayo simele ukuyibuza ukuthi ukuba inkosi ayifanga endaweni yethu, ibizophila ngale ndlela yini esiphila ngayo? Siyini isiphetho salokho okwenzayo, mntwana kaNkulunkulu? Uthi verse 13 kaProverbs chapter 14, uthi nasekuhlekeni inhliziyo inobuhlungu, nokuphela kwentokozo kulusizi. Ngibabone sebekhala, kade bejabule, bengaqaphelanga ukuthi le njabulo baphethe upelepele ngesandla ozobababela. Izwi likaNkulunkulu, James chapter 1 verse 21 ukuya ku-22, liyasitshela ukuthi asilahle yonke insila. Simele ukulahla lo pelepele esiwuphethe ezandleni, uyinsila, uwububi obulethwa yisithe ey'mpilweni zethu. Iwububi obuzokwenza isiphetho singabi sihle. Bantu abasha, phelelani enkosini, namukele izwi likaNkulunkulu. Lithi izwi likaNkulunkulu asilahle yonke insila, samukele izwi. Ncwadi kaJakobe chapter 1 verse 21 and 22. Ikephi injabulo yakho mzalwane? Ikephi injabulo yakho umuntu omusha? Ngabe isebukhoneni bukaNkulunkulu noma isezweni? Kukhona uhlobo lwabantu abalilahlayo izwi likaNkulunkulu bengalenzi, bebuyele Sunday ekubeni ngabazalwane. Mase kufanele yenkonzweni usezothile, usethobile, kusasa nje kuyiMonday, abanye bazobe bengabonakali nokuthi bangabantwana bakaNkulunkulu. Asingakholwa ngoba nakhu siphambu kwabazalwane, asingakholwa ngoba nakhu senzela ukuthi abantu besibuke ukuthi nathi siyaye ey'nkonzweni. Ukungena emnyango wesonto akukufaka ezulwini.
intando kaNkulunkulu ezokwenza ukuthi uthole injabulo yaphakade, ukuthi uyayiphila yini izwi likaNkulunkulu, uyalenza yini, ngoba mawulizwa kodwa ungalenzi uyayikhohlisa. Kunjani ukukholwa kwakho? If ungekho enkonzweni, if ungekho phambi kwabazalwane, unjani? Yini isiphetho saleyo mpilo? Kunenjabulo ephenduka usizi, bese kuba khona usizi oluyophenduka injabulo. Laphaya encwadini esiyifundile yeZaga 14 uverse 12, kukhona indlela ebonakala sengathi ilungile. Hayi ukuthi leyo ndlela ilungile, kodwa ibonakala sengathi nabo bebebonakala sengathi basentokozweni, bejabule, bejayiva, kumnandi, kodwa bengaqaphelanga ukuthi basengozini. Lo mbono ngivusela omunye umbono inkosi ebisanda ukuwuveza lapho bebegibele ezihlahleni ebeyibukeka zingogumtree, zizinde zitebezela, bese sicongweni emagatsheni atebezelayo ubone ukuthi bengasakazeka phansi befe, ngeke besinde, bebesengozini kodwa bona behappy, bekhupopo obungathi uyapholishwa, uyabhonwa, ubenyezela, ubonakala umuhle emehlweni abo, kanti abayiqapheli ingozi abakuyona. Basenjabulweni yamanga, isitha siyahlobisa, senze ngathi le ndlela abakuyo inhle ilungile, kanti nesiphetho esiwukufa. Engathi abantu abasha bengaqaphela injabulo yabo ukuthi ayisiyo yini injabulo ezophetha kabi, njengoba inkosi ibingikhombisa ekugcineni sebekhala. John 16 verse 20, olethu usizi bazalwane lisazoba intokozo. Impilo iphilayo mntwana kaNkulunkulu ayingabi ngentando yakho, kodwa makuphile inkosi uJesu kuwe. Elithi izwi likaNkulunkulu, Galatians, incwadi yabaseGalatia chapter 2 uverse 20, akuseyimi ophilayo kodwa uKristu osephila kimi. Bazalwane, asingasayiphileli thina, uKristu Jesu inkosi yethu makube yiyo ephila kithi, silawulwe yiyo, singalawulwa inyama yethu, singalawulwa imizwa yethu, singalawulwa ngisho abantu, ngisho imindeni yethu, ungabe salawulwa ngisho na umphakathi ophila kuwo ukuthi wona wenza kanjani. Ngikhumbula umbono inkosi eyangivezela wona engawushera lapho yayingikhombisa ukuthi enye yezinto engcolisa ingubo yokomoya ukumcima umoya ingcwele, ukuthi noma esekhulumile wakufundisa njengalokhu weza ukusifundisa ukugcina konke inkosi eyale ngayo. Uma esekutshelile ukuthi yenza nje bese ubuka abazalwane ukuthi abazalwane bazothini, mina sengenza okuhlukile. Hayibo, iyangcola ingubo yokomoya mawuhamba ngokuthi ufuna ukuthokozisa abanye abantu, awufuna ukubajabulisa. Yibokwazi ukuthi ngesikhathi ulwela ukujabulisa abantu uzojabulisa uNkulunkulu. Bekubiza ukuthi ujabulise uNkulunkulu ukuze kujabule nabathembekayo kuNkulunkulu, abahleli entandweni kaNkulunkulu. Akungabi uwe ophilayo, kodwa makube uKristu obusa impilo yakho, oyilawulayo, ophila kuwe. Njengomuntu ekhulelwe kuthiwa uyathandiswa, bayazi abesifazane
kuke kube nesikhathi lapho bethanda khona izinto akade bengayithandi. Kusuke kuyilo oseswini othanda lezo zinto. Kanjalo uKristu ophila kithi makube uyena olawula indlela esiphila ngayo. Athi umhlabeleli uJesu nathi ngomoya la. Bangcwele akungabe kusaba yithina esiphilayo. Phila kwethu makufihlwe kuKristu Jesu. Singasayiphileli thina. Asingafuni intokozo yethu kodwa makuthokoze uNkulunkulu ngathi. Ngosize sisuke sidlula kulo bazalwane. Sibheke enjabulweni yaphakade. 2 Corinthians chapter 4 verse 17. Khumbula umbono lapho ngangikhonjiswa khona ngokwehlulelwa. Lapho khona ngizowuthatha nje ekugcineni kwawo. Kwase kuhlungiwe kwaze kwahlungwa ngisho abangena endlini zokukhonzela ngababona bephethe amapeni abomvu bangenela ukuyomaka bona ukuthi bayathikha bayarongisa. Ubani yini lena beyigqokile? Ubesethini nje mayesethi bazosala ngeke benyukele emzini okhanyayo. Kwathi sekuhlungiwe ngababuza labo. Nabanye babethi bayizi-standby. Ngathi mina hawu bazalwane nisala kanjani manje sesiyahamba nje siyakhuphuka wayinisele base beyayibeka indaba yabo. Babehlele ezitulweni eziphezulu ezicokeme bephethe amapeni abomvu. Bona bebengena nje enkonzweni bejaje bebuka izinto abazoxoxa ngazo mase bephuma enkonzweni begxeke behlulele bephambane nezwi likaNkulunkulu elithi masingahluleli ukuze nathi singahlulelwa. Ngalolo suku inkosi yayingikhombisa ukuthi bayosala nalabo abangena endlini zokukhonzela bengenela ukuyohlulela. Abanye ngababuza kulowo mbono ngathi nisalelani? Bathi thina besiyizi-standby. Abantu abaya ngoba bezwe isimo sibavumela ukuthi beyokhonza uNkulunkulu. Abamkhonzi noma isimo sibaphikisa. Abadlubulundeli, abaphikeleli. Engafikelwa yivizitha nje efike lo mhlobo wakhe akasayi enkonzweni umzalwane. Ubuyisela uNkulunkulu emuva ahambe ngokuthokozisa abantu. Abeka abantu phambili kube yibona abamlawulayo. Bayosala nalabo. Ngiyakhumbula umhlabeleli esasiwuhlabelela sesikhuphuka. Owawuthi obani la bo abambethi ngubo. Nkosi yami bazalwane uNkulunkulu asisize. Impilo esiyiphilayo masizigcine ingubo zethu zihlanzekile. Qaphele zonke izinto ezingcolisa ingubo yokomoya. Intokozo yalelizwe ingeyesikhashana. Masilwele ukuthola intokozo yaphakade. Usizi lwethu esikulona njengamanje njengokusho kombhalo John 16 verse 20. Lolu sizi esikulona njengamanje lungolesikhashana bazalwane. Noma ungezwe ngathi lihlasela ngamandla, hayi into yomzuzwana iyadlula. Khona intokozo yaphakade okumele ulwele ukuthi uyifumane. Jesu Kristu inkosi, ngiyacela abantu abasha abazalwane bonke beqaphele isiphetho sempilo abayiphilayo. Kungabi ukuthi usentokozweni njengamanje uyajabula kumnandi kodwa uzophetha ngeinyembezi ngoba uphethe upelepele ngesandla kuleyo njabulo yakho. Jesu Kristu inkosi. Amen.